Ngiyababingelela bazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza isifundo esithathwe encwadini kaDaniel 8. Isifundo sokuqala lesi kuDaniel 8 isihloko sakhona esithi inqama nempongo. Ngicela sithole umkhuleko. Babodala amazulu nomhlaba, isenkosi yethu Jesu Kristu. Siyakubonga babulungileyo ngesipho sokuphila, sikubonga ngezwi lakho olulethe empilweni zethu usuku namhlanje. Siyacela Nkosi ukulizwa kungabe ukwazi kuphela kodwa kube ukuhlanzwa kwey'nhliziyo ney'mpilo zethu ziguquke, sibe nesimilo sasezulwini sisemhlabeni phansi, siphile impilo yasezulwini phezulu. NgoJesu siyakhuleka Nkosi, silokhu siyakudinga ngoba ekugcineni ukuze sizokwazi ukuhlala nawe ngunaphakade kuyodingeka uNkulunkulu ukuba sifane nawe, siqale sifane nawe silapha emhlabeni. Yiba nathi umoya wakho ongcwele usitolekele, siyacela egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Ngiphinde ngiyababingelela abazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Sithi namhlanje senza isifundo uDaniel 8. uDaniel 8 isihloko sakhona sithi inqama nempongo. Sizoqala nje sifunde amavesi awu-2 okuqala. Daniel 8 uverse 1 noverse 2. Ngisacela uqala-ke uverse 1. Uverse 1 uthi, ngomnyaka wesithathu wokubusa kwenkosi uBelishasari, kwabonakala kimi mina Daniel umbono emva kwalokho okwabonakala kimi kuqala. 2. Ngabona embonweni, kwasekuthi ekuboneni kwami ngangiseShushani endlini yenkosi esifundeni sase-Alamu. Ngabona-ke embonweni ngangisemfuleni i-Ulayi. Amen. Inkosi, uma sizokhumbula kahle, inkosi uBelishazari wabusa iminyaka emithathu kuphela. Uma uzokhumbula ey'fundweni esizenzile uzokhumbula ukuthi laphana ku-chapter 5 kwakuphakathi kokubusa kwakhe impela uBelishazari ebusa laphana eBhabhiloni, la khona ukubusa kwakhe ebusa eBhabhiloni umbuso uchitheka noma uphela uqedwa amaMede namaPheresiya, okuyiwona afika ahlasela iBhabhiloni alichitha kwaphela nya ukubusa kweBhabhiloni. Inkosi eyayibusa ngaleso sikhathi kwakuwunyaka wesithathu ukubusa kwenkosi uBelishazari. Efika amaMede namaPheresi akuqeda lokho okubusa. Siyakhumbula kuze kuvela isandla laphana eBanquet kwi-hall laphana bedakiwe oBelishazari esasibhala ukuthi mene tekela ufasini. Yebo, uzokhumbula ey'fundweni ezedlulileyo. Kwakuwunyaka wesithathu lapho ukubusa kaBelishazari, and kwasekugcina kwasekuphela kombuso wakhe nanokubusa kweBhabhiloni. So le ncwadi esiyifunda njengamanje siyabona uDaniel ethola lo mbono akawubhalela ku-chapter 8. Yabo, usho wawuthola kwi-final year of reign, okay, enyakeni wokugcina wokubusa kwenkosi uBelishazari nokubusa kweBhabhiloni. Also lo mbono futhi is 2 years, okay, wavela eminyakeni emibili emva kokuba kukhona umbono uDaniel wayewubonile. Siyawukhumbula ku-chapter 7. Ku-chapter 7 okuwumbono owawubona kahle kuqala kubusa inkosi uBelishazari. Lana ku-chapter 8 umbono akawubona njengamanje uyabusa uBelishazari, kodwa ukubusa kwakhe sekuyela ngasekugcineni. Amen. So uDaniel wayelaphaya esigodlweni esasiseShushani. Isigodlo, uma ufunda ngokwevesi, isigodlo saseShushani, it was the metropolis of the province noma yesifunda i-Elam, iShushani leli. So kwakuseduze nomfula i-Ulayi. Inkosi yaseBhabhiloni yayinesigodlo lapho, okwenza ukuthi kungabi yinto emangazayo ukuthi sithole uDaniel elapho, ngoba uma uzokhumbula kahle isikhundla
uDaniel agcina ebekwe kusona laphana eBhabhiloni, laphana embusweni, kwakuyinto yayingamangazi ukuthi itholakala sesigodlweni ngoba for sure wayebe eyokwenza noma eyokhuluma ngezindaba about fulfilling the king's business, iy'ndaba zobukhosi ngoba vele wayesesikhundleni esikhulu sombuso laphana eBhabhiloni. Khona laphana eBhabhiloni kubuswa, kukhona insizwa kwakuthiwa igama layo ubani, u-Aphrodite, ya. U-Aphrodite wayeyiprince laphana esifundazweni sase-Elam esasilaphana kwi-east of Babylon. Kuthiwa u-Aphrodite lona later wahlubuka, yabo uyabusa uBelshazar laphana eBhabhiloni, kwenzeka yonke into, oDaniel basey'khundleni. U-Aphrodite lona wayelaphana esifundeni sakhona laphaya e-Elam, kwi-province yase-Elam eBhabhiloni, wahlubuka wasayida noma waba umngane noKoresi. uKoresi noma uSairus wayeyinkosi yamaPheresiya. Ngenxa yalawo mngane babo kwasathi sisuka isifunda sase-Elam sagcina sesiyi-province noma sesiyisifundazwe sasePheresiya. U-Aphrodite lona, uma uzofunda iy'ncwadi zomlando lezi, uyena owenza kube lula ukuthi noma who linked up ukuthi ama-Medes namaPheresiya ekwazi ukuthi anqobe kalula iBhabhiloni, ukuze iBhabhiloni izonqotshwa nje kalula lapha kuDaniel 5. U-Aphrodite lona wayeyiprince laphana esifundeni sase-Elam, waba nomthelela omkhulu ngoba yena wayewumngani noKoresi. Uma uzobona kahle, uma uzofunda Isaiah 21 verse 2, uma ufunda laphana ekhaya, uNkulunkulu wayeprofethile, wathi ngivele ngifunde nje manje, ngicela ufunda manje Isaiah 21 verse 2, uthini? Ngitshelwe umbono olukhuni, umphangi uyaphanga, umchithi uyachitha, yenyuka Elamu, vimbezela Mediya, konke ukukhala kwalo ngiyakwenza kuphele. Amen. No, bengifisa ukuthi leyo verse nje ngiyifunde, so uma siqhubeka nesifundo kuvele, okay, ngicela ukuthi sikhulume ngayo uma isifundo sesizoyela ngalapho engizofika ngakhona. Kodwa i-involvement ye-Elam was prophesied by Elam's involvement was prophesied by umprofethi u-Isaiah laphana ku-Isaiah 21 verse 2. Ngizacela ukuqhubeka ngifunde, ngizofunda nje amavesi awu-2, ngifunda noDaniel 8, sengizoqhubeka ku-verse 3 ngiye ku-verse 4. U-verse 3 athini? uDaniel uyaqhubeka ubona umbono, bese sithi-ke, ngabona inqama iqhubukusha ngasentshonalanga nangasenyakatho naseningizimu, kungekho silo ebesinokuma phambi kwayo. Kwakungekho ongophula esandleni sayo, kepha yenza njengentando yayo, yazikhulisa. Amen. Ngisacela uqala phansi kahle ngifunde, ngicela ufunda uverse 3 ngiye uverse 4. Iphutha elenzekile njengamanje ngivele ngafunda uverse 4, uverse 3 ngingawufundanga. Ngicela uqala kuverse 3. Uthi uverse 3, ngase ngiphakamisa amehlo ami ngabona, bheka, kwakumi phambi komfula inqama inezimpondo ezimbili. Lezo zimpondo ezimbili zazithaphile, kepha olunye lwaluthaphile kunolunye. Oluthaphileyo lwavela muva. Bese uverse 40, ngabona inqama iqhubukusha ngasentshonalanga nangasenyakatho, nasengaseningizimu, kwakungekho silo ebesinokuma phambi kwayo. Kwakungekho ongophula esandleni sayo, kepha yenza njengentando yayo, yazikhulisa. Amen. Inqama. Amandla okuqala a-introduce-wayo esifundweni sethu kule chapter avezwe noma symbolizwe ngenqama. Akukho ukuqagela la.
ngoba uma ufunda la kuverse 20 uDaniel 8 siyathola ukuthi inqama umbuso wamaMede namaPheresiya. Kuthiwa inqama oyibonileyo inezimpondo ezimbili zingamakhosi aseMedia nasePheresiya. So asiqageli inqama lana owayibonayo uDaniel umbuso wamaMede namaPheresiya. Uma sibuka la uDaniel 8 akusafani-ke manje noDaniel chapter 2. Siyakhumbula khathi senza isifundo saDaniel chapter 2 noDaniel chapter 7 ngoba kuleyo mbono kwakuthi embonweni umbono esiwubona njengamanje awufani nombono owabonakala chapter 2 Daniel chapter 7 ngoba imbono yalapho yayiqala ngombuso waseBhabhiloni. Njengamanje lo mbono usuqala nje ngombuso wamaMede namaPheresi, akusaqalwa ngeBhabhiloni. Yindaba yingoba vele ukubusa kwaseBhabhiloni kwasekufika lapho sekuphela khona ukuthi libuse umhlaba wonke. It was passing of the scene, yabo, ngoba sikubekile ukuthi lokhu bekwenzeka lo mbono utholakala ngonyaka wesithathu ukubusa kwenkosi uBheshazari, kanti ngawo lowo nyaka vele kwase sekuzophela ngeBhabhiloni, sekuzothatha amaMede namaPheresiya. Kuthiwa le nqama yayinezimpondo ezimbili. Kanjalo-ke uma uzofunda futhi kuverse 20 lona sikhulume ngawo, siyatshelwa ukuthi iy'mpondo ey'mbili lezi esayibonayo zingamakhosi. Inkosi yokuqala noma uphondo lokuqala iMede noma iMediya, olwesibili uphondo inkosi yamaPheresiya noma yamaPersia. Kuthiwa lolu phondo one was higher than the other, olunye lwaluthaphile ukunolunye. Angithi okay, kuthiwani? Yebo, kuthiwa lezo zimpondo ezimbili zazithaphile, kepha olunye lwaluthaphe kunolunye. Yabo, zayiphaka ukuthi olunye lwaphakama kakhulu kunolunye. AmaMedes, ngozokhumbula kahle, amaMedes ayengaphansi kwenkosi uDarius. Kwasekuthi amaPheresiya ayengaphansi kwenkosi uKoresi. Babambisana, lamakhosi ahlangana abambisana ukuchitha umbuso waseBhabhiloni. Bathi sebewunqobile umbuso waseBhabhiloni njengoba sibona kuchapter 5 kaDaniel, lesi sifundo esidlulileyo esasiyenza. uKoresi owayewumshana kaDarius, uDarius wayewuMede, uKoresi wavumela ukuba uDarius kube uyena ozobusa, yabo, erule noma abuse embusweni ngenxa yokuthi wayemhlonipha njengoba wayewumalume wakhe. Amen. So wasithi ngobe ngumshana ukhona umalume mdala, akubuse umalume mdala emva kokuthi benqobe laphana iBhabhiloni. Amen. Akufani njengamanje, iy'ngane zamanje zifuna ukubusa. Lapha ekhaya nje uyafundisa, ufundisa ingane, uyaseva, uthi ayihambe ethesha. Lothi uma isifundile isiwumuntu, thothi le ngane isifundele ukuzophatha la ekhaya. Akithi, yabo, leyo nto-ke nje ingane yenze njalo-ke nje noma ngathi uyifundile no-standard 44, ayisikho isibusiso kuleyo nto, isiqalekiso sodwa nje lapho. So siyathola-ke laphana ukuthi eBhabhiloni uKoresi wathi cha, oyinkosi yamaPheresiya akazukubusa, wathatha umbuso wawunikeza uDarius umalume wakhe ngenxa yokuthini, wayemhlonipha. Uma sifunda la esifundweni siyathola ukuthi uDarius wabusa iminyaka ewu-2 kuphela, washona eneminyaka ewu-64 years uDarius, inkosi yamaMede. Kwase sekuthi amaPheresiya athatha isihlalo sobukhosi through uKoresi. KwawuKoresi kuzohlala esihlalweni sobukhosi abuse, yabo. Kodwa yindaba lenkosi yesibili, ngoba inkosi eyavela kamuva, ngithi sithena masifunda laphana kwivesi sithena iy'mpondo zayithaphile, sithiwa lolunye uphondo lwaluthaphile kunolunye. Umbuzo uzothi-ke yindaba uKoresi ebonakale, angithi uyena number 2, shusho uyena sizoshiwa uthaphile njengamanje, uyena ovele emuva. Lolu phondo lavela ngokuthiwa laluthaphile noma laluphakeme kakhulu ukunolunye. Yindaba ingoba kulezi zizwe zombili, out of the two nations, amaMedes ayeweaker noma ayengaqinile
kwase kuthi amaPheresiya wona ayethena ukuqina ayestronger yabo. OkwamaPheresiya kuyiwona eza ekugcineni. So kwagcina sekwazika ngokuthi umbuso kahle kahle this was a Persian kingdom, umbuso wamaPheresiya. Kuthiwa uma siqhubeka sibuka le nqama kuthiwa yenze njani? Ngabona inqama iqhubusha ngasentshonalanga, angithi yabo. Emva kwalokho nangasenyakatho naseningizimu. Uma ubuka igama elithi it pushed noma sithi ngesiZulu yaqhubukusha. Yabo, uma sibuka lana ku-English kubhalwe igama ukuthi it pushed. When looking at the word pushed here, yabo, igama indlela elisetshenziswe ngayo iyaveza ukuthi it is easy to see that it is referring to the conquest of the Medo-Persian Empire. Yabo, amaMede namaPheresiya uma kuthiwa le nqama yayiqhubukusha, yabo, ukuthi yayiqhwisha. Yazi umuntu ongalusanga uzoba nzima ukuthi understand kodwa noma enga-understandanga-ke mhlampe bazobuka ukuthi iqhubusha kanjani isilwane. AmaMede namaPheresiya-ke esizokukhumbula ngawo laphana emlandweni kuthiwa anqoba, they conquered iLydia. iLydia yayilaphana eWest ngo-547 BC. Yabo, kuthiwa yenze njani inqaba? Ngabona inqama iqhubukusha ngasentshonalanga, laphana entshonalanga. Uma uzithula ubheka laphana-ke entshonalanga neLydia, amaMede namaPheresiya ayile nqama anqoba iLydia, intshonalanga neLydia ngo-547 BC. Kwathi ngasenyakatho ilapho khona enqoba iBhabhiloni ngo-539 BC. Kwase kuthi ngaseningizimu wona futhi amaMede namaPheresiya anqoba i-Egypt neNubia laphana eningizimu ngo-525 BC. Aphinde anqoba yini lithini leli gama? Ama-Scythians kukanjalo laphana eNorth ngo-513 BC. So izifunda sezizonke ezagcina sezingaphansi kwamaMede namaPheresiya zaziwu-127. Lokhu uyakuthola uma ufunda incwadi ya-Esteri, Esteri 1 verse 1. Sasike sayifunda incwadi seyifunda uyifunda amabangana amaningana, Esteri 1 verse 1 ey'fundweni ezedlulileyo. Sithola ukuthi 127 wama-provinces ayengaphansi kwamaMede namaPheresiya. Umbuso usuka e-India uwehla uzofika ezansi laphana e-Ethiopia. Yabo, amen. Uma uqhubeka ufunda le verse kuthiwa kwakungekho silo ebesinokuma phambi kwayo inqama. Yabo, kuthiwa okusho ukuthini? Sasingekho isilo esasingama ngaphambi kombuso wamaMedo namaPheresiya. Yabo, ekwakuthiwa kwakungekho ongophula esandleni sayo, kepha yenza njengentando yayo yazikhulisa. Yabo, kusaveza khona ukuthi lana akekho noma asikho sizwe noma akekho wayengama ngaphambi kwalo mbuso wamaMede namaPheresiya noma akukhulule emandleni noma esandleni salo mbuso onqoba kangaka. Lo mbuso nje wawenza konke njengokuthanda kwawo. Amen. Cela ukufunda uDaniel 8 verse 5 kuya kuverse 8. Uthi verse 5, ngisacabanga bheka kwavela impongo ngasenyakatho. Ngiyaxolisa, ngenza iphutha. Ngizacela uqala phansi ngifunde. uDaniel 8 verse 5 uthi, ngisacabanga bheka kwavela impongo ngasentshonalanga ebusweni bawo wonke umhlaba, ingawuthinti umhlaba, kodwa impongo yayinophondo oluqhamileyo emkhathini wamehlo ayo. 6.
yafika enqameni eyinezimpondo ezimbili engayibona imi phambi komfula, yatheleka kuyo ngokufutheka kwayo okunamandla. 7. Ngayibona isondela kakhulu enqameni, yababa ngayo, yayishaya inqama, yazaphula izimpondo zayo ezimbili. Kwakungekho mandla enqameni okuma phambi kwayo, kepha yayiphonsa phansi, yayinyathela. Kwakungekho ongayophula inqama esandleni sayo. Bese uvesi 8 athi, impongo yayisizikhulisa kakhulu, kwathi lapho isenamandla, uphondo olukhulu lwaphuka. Esikhundleni salo kwamila ezine ziqhamela ngasemimoyeni yomine yezulu. Amen. Siyaqhubeka lana bazalwane. Uthi ngisabheka, uyabo, ivesi iqala kanjalo. Uvesi 5 uthi noma ngisacabanga, yabo, uDaniel uyaqhubeka ubuka inqama ngokombono. Uthi behold and he good, sekuqhamuka impongo-ke manje. uDaniel kuyena sekuvezwa amanye amandla noma omunye umbuso, khathi esabona umbuso wenqama, yabo. Kuyavezwa ukuthi imibuso lana eza ngokulandelana. Besabuka lona wenqama, emva kwalokho sekulandela omunye, yabo. Once again, akukho ukuqagela la. Siyabona masifunda uvesi 28, ngiyaxolisa uvesi 21, ukuthi ngoba uvesi 21 siyatshela ukuthi le mpongo le iwumbuso wamaGreek noma amaGrisiya, umbuso wamaGreek under i-rulership ka-Alexander the Great. Manje siyakhumbula Alexander the Great ukuthi yena esithena umbuso wamaGreek, uyena owayewuhola, ngathini, uyena owayewubusa. 21 noma ngicela ukufunda 8 verse 21 uthi impongo iyinkosi yaseJavani, uphondo olukhulu olusemkhathini wamehlo ayo luyinkosi yokuqala. Le nkosi u-Alexander the Great, impongo umbuso waseJavani. iJavani-ke lawa ngolimi oludume kakhulu amaGreek noma iGreece, yabo. Came from west. Le mpongo kuthiwa iqhamuka ivela ngawuphi? Ngasentshonalanga. iGreek noma amaGreek, iJavani vele isuka ilaphana, yayikuphi? Ngasentshonalanga, ebusweni bawo wonke umhlaba, okuveza ukuthi iGreece lena umbuso wayo wawuzodominate umhlaba wonke. Kwase kuthiwa touch not the ground, ingawuthinti umhlaba. Uma uzokhumbula kahle, iGreek lena yawudla nje umhlaba wonke ngaphansi kwesikhathi nje esincane, yabo. Yingakho kuze kwasetshenziswa igama lithi yayingawuthinti umhlaba. Ngaphansi kokubusa kuka-Alexander the Great, iGreek lana yakwenza konke nje ukuthi ubuse umhlaba ngaphansi nje kweminyaka elaphana ku-12. yanqoba everything, isuka laphana eMacedonia kuya e-India kuya ke-South Egypt. U-Alexander the Great wamashaya impi yakhe over 8,364 kilometers, yabona. During nje those 12 years yenza izinto ey'ningi ney'nkulu, yabo. Within 12 years yanqoba amazwe amaningi. Impi yakhona iyimpi enamandla. Okuqaphelisisekayo ukuthi kunophondo ekuthiwa lusemkhathini amehlo ayo impongo, emkhathini noma oluphakathi namehlo empongo. Uvesi 21 siyatshela ukuthi lolu phondo liyinkosi yokuqala. Umlando, uma sifunda incwadi zomlando ziyasitshela ukuthi u-Alexander the Great uyinkosi yokuqala vele yamaGreek.
kwaku-Alexander the Great. Sitheni uma sifunda laphana kuthiwa impongo yayinophondo oluqhamileyo emkhathini wamehlo ayo. Bese kuthiwa yafika enqameni eyayinezimpondo ezimbili. Yafika isinjani impongo engayibona imi phambi komfula, yatheleka kuyo ngokufutheka kwayo okunamandla. Khona i-commentary yensizwa Adam Clarke's commentary ekhuluma ngayo uDaniel page 597. Uyabo, ungayifundela nje yona. Kodwa uma uyifunda ikhuluma ngo-Alexander the Great, ithi subdued Persian media, sacked and burnt royal city of Persepolis. Okay, ithi uma iqhubeka ithi i-capital yama-Persian Empire yabo yaba incithakalo. Ishiswa ubani? U-Alexander the Great noma amaGreek. Eyayini ukuze uma kuthiwa into it's a wonders of the world, kwakuyinto eyayithathekisa kuleya ndawo, yayiyenye yama-wonders of the world. Yabo, kuthiwa kahle kahle u-Alexandra kuthiwa kahle kahle noma-ke yashisa kodwa kuze kube manje abantu abazi imlando still namanje isathathwa njengawo njengenye futhi yezimangaliso zomhlaba, ngenye yama-wonders of the world. Njenganje uma ngithi ama-wonders of the world njengomZulu nje, mhlawumpe ukuze ugogo omdala okhaya ezoyiqonda kahle nto la. Ngithi la e-South Africa kunokuthi abantu uma kufika iy'vakashi zifikele e-South Africa zifuna ukubuka i-Table Mountain, angithi yabo. Ngincothi uma ngaphosi sinayibalwa under ama-wonders of the world. Kuthiwa nayo ingane yama-wonders of the world e-South Africa khona intaba engathi itafula. Abanye bathi uma beya kuleli yazwe beyobona iKilimanjaro, ngithi yabona uma beya ko-America, abanye beyobuka i-Statue of Liberty. Yabo, use-South Africa kodwa uyazi khona into ekuthiwa i-Statue of Liberty. Ulana uyazi ukuthi lapha e-England kunaleli washi leli, kuno-Eiffel Tower, kuningi. So nalaphayana-ke i-Persepolis kwakukhona i-Persepolis eyi-capital yombuso noma kuyi-capital yombuso wamaPheresiya. Yabo, lapha-ke yachithekayo yaba yincithakalo. Namanje kuseyenye-ke yama-wonders of the world till today. Yindaba kwakwenziwelani ukuthi kushiswe kabuhlungu kanjena? Yingoba u-Alexander the Great wayenolaka uDarius inkosi yamaMede. Angithi sizokhombisa amaMede namaPheresiya kulowo mbuso wabambisene. So u-Alexander the Great wayengamfuni uDarius ngoba uDarius wake wazama ukuthi ukuthatha o-captain ba-Alexander the Great wabanikeza i-bribe noma wazama ukubathenga ngasese, ukubanika inkokhelo ezama ukuthi and had labored to induce some of his friends to assassinate him. Yabo, uDarius wazama ezama o-captain ezama nanabantu nje abebesondelene no-Alexander the Great, abanye bamukelisa khona phakathi bamukelisa khona ama-bribes ukuthi bekwazi ukubulala u-Alexander the Great khathi uDarius esaphila, wayezama lokho. So Alexander the Great wakuthola lokho. Yabo, kwathi noma sekukhona ama-proposal oxolo ukuthi makudaleka uxolo phakathi kwalento eyenziwa uDarius uDarius ukuthi azame ukuthenga abantu, ebrebe abantu ukuthi bebulele u-Alexander the Great. Uthi u-Alexander the Great akalamukelanga lolo xolo, akalamukelanga leyo proposal of peace. Kodwa wazimisela enhlizweni yakhe ukuthi ngeke ezephumule until yena u-Alexander the Great ayomdestroye uDarius.
wonke umbuso wakhe noma uDariyu yabo. Kwathi eMediya noma eMediya uDarius wabanjwa yabo, wanziwa isiboshwa esebusa laphana, wabanjwa waboshwa nabanye. Okay, wabanjwa waboshwa ebanjwa abanye ababeseduze nawo nawo uDarius. Siyathola ukuthi ekufeni kwakhe uDarius akazifelanga kodwa wabulawa kabuhlungu, ingakho nje sithola ukuthi wabusa iminyaka 2 kuphela laphayana kuMamede wase seyashona. Akagulanga-ke, wabanjwa waboshwa lelo lisungulwe u-Alexander the Great. U-Alexander the Great ecikekile enyanyile ngenxa yokuthi esezwile ukuthi uDarius ubekhokhela abantu enzela ukuthi kube lula ukuthi afe. Ngoba ngeke ngasho ngathi konke lokhu nokuningi uzokuthola uma ufunda i-commentary ka-Adam Clarks ekhuluma ngoDaniel, i-commentary on Daniel ku-page 597. Wehle nawo nje ufunde ngokwaneliseka kwakho usekhaya. So siyathola ukuthi we also find that when an official encouraged appeal for the conciliation, they were handed the famous reply, "Heaven cannot support two sons, nor the earth two masters." Okay, sicela nje uma uzofunda kahle the rest laphana kuverse 7. Uverse 7 uthi, ngayibona isondela kakhulu enqameni, yababa ngayo, yayishaya inqama, yazaphula izimpondo zayo ezimbili. Kwakungekho mandla enqameni okuma phambi kwayo, kepha yayiphonsa phansi, yayinyathela. Kwakungekho ongayophula inqama esandleni sayo yabo. So uma sibuka laphana kuverse 7 kulula ukubona ukuthi Alexander the Great uyena kahle kahle owadestroya umbuso wamaMede namaPheresiya, ngoba iBhayibheli liyasho ukuthi wayenze njani. Ngoba sesifundile ukuthi inqama wayishaya inqama, he smote the ram, waphula izimpondo zayo ezimbili. Kwakungasekho mandla enqameni. Inqama lena iyaziwa ukuthi biwumbuso wamaMede namaPheresiya, and cast him down, yabona, wawunyathela. Akukho owayengawuphula noma owayengalekelela inqama. Xolisa bazalwane, akekho owayengaqhubeka elekelele inqama. Umbuso ka-Alexander the Great noma wama-Greek, wanqoba ama-Greek. Okay, Alexander's empire ungathini, wawukhave ama-Greek, ukhave nama-Macedonia in the west and east through almost kwakukhona umfula ekuthiwa yini i-Indus, angazi ushubizwa kanjalo, then through i-South Syria nama-Palestine ne-Egypt. Sitheni masifunda ukuthi sibona ukuthi inqama yabe isiyikhulisa kakhulu emavesini esiwafundeleyo. Kuthiwa-ke ngenxa wokuthi umbuso ka-Alexander the Great wawune-territory noma wawunendawo enkulu than ama-Medes namaPheresiya, nanokuthi u-Alexander the Great wayesebanqobile, umbuso wama-Greek waziwa njengombuso omkhulu kakhulu. Sitheni masifundisa ivesi, sitheni kwathi impongo le yathi sinamandla. Khonapho esibona khona yathi sinamandla. Kwathi lapho isinamandla uphondo olukhulu lwaphuka. Impongo lo verse 8 lelo basithiwa impongo yayisizikhulisa kakhulu. Kwathi lapho isinamandla uphondo olukhulu lwaphuka. Uverse 22, ngale sifunde uverse 22 wakhona laphana kuDaniel. Uverse 22 uthi, lapho olwaphukileyo
Kayebo uthi kepha olwaphukileyo esikhundleni salo okwavela ezine kuyakuvela imibuso emine esizweni salo ingenamandla alo kodwa. Amen. So siyabona ukuthi lezi impondo ezine zingamakhosi amane okukhulunywa ngazo laphaya kuverse 22 uDaniel 8. Ayengazukuma ngamandla ka-Alexander the Great, yabo. Babengadingi ukuthi bona benqobe imihlaba noma izindawo thizeni ukuze bezo-extenda i-territory yabo. Akekho futhi ovelayo kulamakhosi ukuthi kwakuyena owayezobusa. Kodwa kuthiwana initially umbuso wonke ngoka-Alexander. Initially, the entire kingdom went to Alexander's natural brother uPhilip. Lo mbuso kahle kahle waseGreek kwawukuthi uma ukuthi mhlampe usiyashona lensizwe Alexander the Great wawuzoza umfowabo wegazi owayewu-Philip. uPhilip Aridias kunjalo igama lakhe lelo. uPhilip lona wayenamadodana akhe enye ku-Alexander ayegas enye ku-Hercules, yabo. So within isikhathi esifishane bonke labo uPhilip umbude ka-Alexander uPhilip namadodana akhe amabili babulawa. So wayengekho wayesezoba indlalifa yalesi sihlalo sobukhosi saseGreek. Kwase sekuba khona impi phakathi kogeneral abawu-36 ukuthi ubani ozokhontrola umbuso. Eventually umbuso wasuhlukana kathathu, exactly njengoba kuprofethiwe. Wahlukana kane njengoba kuprofethiwe. Athi sibone kukhulunywe ngey'mpondo ezine. Kwakuwobani-ke labo? Kwakuwobani? uCassandra, owayeneMacedonia neGreek in the West. Bese kuba owesibili kuba ubani? Kube uLysimachus who had Thrace and large part yalaphana e-Asia kwi-north. Kube uPtolemy wesi-3 wayene-Egypt nengxenye ethile yaseSyria lapha eningizimu. Mase sekuba owesifaka uSeleucus owayene-bulk of Persian Empire kusuka eSyria eastwards, yabo. So kuthiwa lana towards the four winds of heaven, iverse esithena ekuthena esikhundleni salo kwamile ezine ziqhamela ngasemimoyeni yomine yezulu, yabo. So uma ngicela ufunda uJeremiah 49 verse 36 ngaze ngikhohlwe. Sicela ukufunda uJeremiah 49 verse 36 uthi, ngiyakwehlisela phezu kwe-alamu imimoya emine emikhawulweni yomine yezulu. Ngibahlakazele kuyo yonke leyo mimoya, kungabe kusabakho isizwe lapho abaxoshiweyo base-Alamu bengayi kufika khona. Amen. Ngisacela ukuqhubeka nesifundo ngifunde kuzovela isifundo ukuthi bengilifundelane levesi engilifundile. Okwamanje sicela ukuqhubeka noDaniel 8. Ngizofunda uverse 9 kuya kuverse 11. I-alamu ngeke lizolokhu livela lapha esifundweni ngoba sithena uma sifunda uDaniel siyabona ukuthi
uDaniel lo mbono wayewubona ewukuphi? Liyini lona elamlelo? Lagcina selingela kabani? Yabo. Ngiyaxolisa. Ngicela ufunde uvesi 9 kuya kuvesi 11. Uvesi 9 athi, kolunye lwazo uphondo kwamila uphondo oluncane olwakhula kakhulu ngaseningizimu nangasempumalanga nangasezweni elihle. Lwakhula kwaze kwaba nasebandleni lasezulwini. Lwaphonsa phansi okunye kwebandla okwezinkanyezi lwakunyathela. Yebo, lwazikhulisa kwaze kwaba sesikhulwini sebandla. Lwasaphuca umnikelo oshiswa imihla yonke, nendawo yendlu yaso engcwele yaphonswa phansi. Amen. Siyafunda la. Ake sibuke nje ngalolu phondo. Let's have a look at some of the identifying marks of this little horn. Khona ama-marks abonakalayo alolu phondo oluncane. Lolu phondo lwaqhamuka komunye wemoya yemine kahle kahle. Uyabo? Ngoba lolu phawu kahle kahle aluvukanga ekubuseni kwabani kuka-Alexander noma kuphi embusweni wamaGreki. Lolu phondo kuthiwa lazikhulisa kakhulu, angithi? Okuthiwa lanjani? Lwakhula kakhulu. AmaMedo-Persia, uma uzokhumbula AmaMedo-Persia aba umbuso omkhulu, yabo. Afika amaGreki nawo aba umbuso omkhulu kakhulu. Kodwa lolu phondo oluncane lubonakala ukuthi lona laluzokhula kakhulu ukwedlula yonke lembuso ebekhona ngaphambi kwalo. Uyabo? Ngathini? Toward the south, towards the south. Yabo, laphana e-Egypt. Kuye ku-east, laphana eSyria. Nakwi-west, ezweni elihle. Uma uzofunda uncwadi uJeremiya 3 laphaya uvesi 19 wakhona. uJeremiya 3 verse 19. Uma kuthiwa ezweni elihle, uyazi ukuthi laphana kwakukhulunywa ngendawo yakwa-Israyeli, lapho khona u-Israyeli noJuda. Kodwa ngifunda uJeremiya 3, ngifuna uvesi 19. Uvesi 19 laphana Jeremiya 3. Angicela nje ukuqala laphana u-18. 18. Ngalezo zinsuku indlu yakwaJuda iyakuya endlini yakwa-Israyeli, ziphume kanye kanye ezweni lasenyakatho, ziye ezweni engalinika uyihlo libe yifa labo. Bese uvesi 19 athi, ngifuna uvesi 19 vele uthi-ke, mina bengithi ngiyakubeka kanjani phakathi kwabantwana ngikuphe izwe elinxanelekayo, ifa elihle kakhulu ezizweni, ngathi niyakungibiza ngokuthi Baba, ningabuyi ekungilandeleni. Amen. So besiqonda ukuveza ukuthi kahle kahle eSouth Egypt nalapha neSyria kuze kukhuluye nalaphana kwaJuda Juda no-Israyeli, yabo. uJuda no-Israyeli lapho uma kukhulunywa ngezwe elihle besiqonda ukuveza eBhayibhelini. Khona amavesi eBhayibhelini uthola uNkulunkulu ekhuluma ngezwe laJuda nezwe la-Israyeli. Indawo yabo bayibiza ngokuthi izwe elihle, yabo. Kuthiwa even to the host of heaven, uma ufunda uDaniel 3 ukuyiphakamisa kwalo lolu phondo lolu, kuthiwa lwakhula kwaze kwaba nasebandleni lasezulwini. Lolu phondo kuthiwa lamela, ngithi uqala uvesi 9,
kolunye lwazi kwamela uphondo oluncane olwakhula kakhulu ngaseningizimu, shusho lakhula lolu phondo laphana e-Egypt, lakhula laphana eSyria, lakhulela kwaJuda nakwa-Israyeli. Angithi yabo. Lwaphonsa phansi, okay, lwakhula kwaze kwaba nasebandleni lasezulwini. Bengifuna lokho. Kwathiwa nasebandleni lasezulwini laze lenze njani? Lwaphonsa phansi okunye kwebandla okwezinkanyezi lwakunyathela. Amen. Kuthiwa uma lolu phondo lukhule laze lafinyelela ukukhula kwalo kwaze lafinyelela sezulwini laphonsa phansi okunye kwezinkanyezi. Laphana uma ufunda verse 24, verse 24 kuya noDaniel 3. Uma ufunda verse 24 uthi iyakuba namandla amakhulu, ingenamandla ayokuqala, kodwa iyakuchitha ngokumangalisayo, iphumelele ukwenza, iyakuchitha abanamandla nabantu abangcwele. Angithi yabo. So lana kukhulunywa ngokuthi obvious abantu baNkulunkulu abazobe bechithwa ilolu phondo. Iy'nkanyezi laphana uma ufunda isambulu 1 verse 20, uma ufunda mhlawumbe ngeke ngize ngifunde ngenxa yesikhathi, kuyatholakala ukuthi uma kukhulunywa ngey'nkanyezi, uma ufunda isambulu 1 verse 20, uNkulunkulu lapho usuke sekhuluma ngani? Ngezingelosi noma ngama-messengers ebandleni, okuwabantu abangabaholi lapho ebandleni. Ukusho ukuthi lolu phondo alukuchitha nje kuphela abantu bakaNkulunkulu, kodwa liyongenelela lize lifuna noma lizolidestroy ngisho nanama-leaders ebandla, leaders of church. Into sicela nje usale ngokufunda isambulo 1 verse 20. Ngincoma ukuthi mhlawumbe khona olalele ongenalo iBhayibheli eduzane. Okay. Usambulo 1 verse 20 uthi, imfihlakalo yezinkanyezi eziyisikhombisa ozibonileyo esandleni sami sokunene nezinti zezibane eziyisikhombisa zegolide yile. Mase kuthiwa-ke izinkanyezi eziyisikhombisa ziyizingelosi zamabandla ayisikhombisa. Amen. Bengifisa nje ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu wesikhathi, uNkulunkulu uma eprofetha, esiprofetheni uma ekhuluma ngey'nkanyezi ukhuluma ngezingelosi. Sengingaqhubeka masithi nezinto zezibane eziyisikhombisa zingamabandla ayisikhombisa. So siyathola ukuthi lolu phondo noma lamandla awuyukuchitha kuphela abantu baNkulunkulu, kodwa ngisho nanabaholi babantwana bakaNkulunkulu nabo liyofuna liyoba-destroy. Kuthiwa lolu phondo luzikhulisile. Angithi sisho njalo laphana kuDaniel 8, kuthiwa lakhula kwaze kwaba nasebandleni. Okay, yebo, lwazikhulisa kwaze kwaba nasesikhulwini sebandla. Yebo. Uma ufunda uverse 25, uyawuthola ukuthi uDaniel 8 verse 25 uyathola ukuthi lolu ngathini? Lamandla laba nolombuso noma lolu phondo lolu ilona loluzobethela uJesu Kristu. uJesu Kristu wayisikhulu sabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuhlakanipha kwayo iyakuphumelelisa inkohliso esandleni sayo, izikhulisa enhliziyweni yayo, ichithe abaningi ekuthuleni, iyakumelana nesikhulu sezikhulu, uJesu Kristu loyo, ichotshozwe kungesandla. Okay. Amen. So sasifishane isikhathi esikutholayo la esifundweni, siyathola ukuthi lamandla noma lolu phondo oluncane lona oluzobethela uJesu Kristu. Uma usifunda usuka kuverse 23 khona lapha kuDaniel, uyakuthola ukuthi ekupheleni kwalombuso, umbuso wesine, kuyovela omunye umbuso ozokuma ume. Yabo. Uma uzobheka lama-identifying marks, kukhulunywa, cela ukufunda uverse 23 uDaniel 8. Ngicela nje ukufunda. U-23 uthi, ekugcineni kokubusa kwayo, lapho izihlubuki seziphelile, inkosi elikhuni ngobuso eqonda izimfumbe iyakuvela.
Yabona uma kuthiwa inkosi elikhulu ngobuso. Kuthiwa ey'nkozini smile, smile, akukho smile laphana. Uyabona nje ukuthi lobu buso lobu abunasihawu, abunabumnene, yingozi yodwa. Omunye umuntu umbona nje ebusweni ukuthi uyingozi. Ungcono yodwa kwaloyo kunalona uzokuhlekisa kanti uzokudestroya ngoba uzuthembe. Kanti urelax kanti uzofa. Uyabo? So, uma uzobuka ama-identifying marks, le nkosi kuthiwa inkosi i-countenance, isimo sawo sobuso bayo, and he understand dark sentences, izimfumbe. Onke ama-sentences, yonke imisho yokungcola iqondwa yiyo le nkosi. Uma uzokhumbula lapha incwadi iDeuteronomy 28 verse 47 45, bothi ngimufunde ngoba iBhayibheli lami liseduze kwami. UDeuteronomy 28 uverse 47 wakhona ngicela ukuwufunda. Ngizoze ngime laphana ku-51. Usho u-47 wakhona, Deuteronomy 28. Lokhu ungamkhonzanga uJehova uNkulunkulu wakho ngokujabula nangokwenama kwenhliziyo ngenxa yobuningi bezinto. 48. Uyakuzikhonza izitha zakho, usho uJehova. Uyakuzithuma kuwe ngokulamba nangokoma nangobunqunu nangokuswela izinto zonke. Abeke ijoka lensimbi entanyeni yakho aze akubhubhise. 49. uJehova uyakukuthumela isizwe esivela kude ekugcineni komhlaba njengokundiza kokhozi, isizwe ongayikuqonda ulimi lwaso. Verse 50. Isizwe esinobuso obujamayo, esingayikunakekela ubuso bomdala, singabi namusa ngomusha. Verse 51 ethi, siyakudla inzalo yezinkomo zakho nezithelo zomhlabathi wakho uze ubhujiswe, singakushiyeli amabele noma iwayini noma amafutha noma isanda sezinkomo zakho noma amazinyane ezimvu zakho aze akuqede. Amen. uMoses uletha isiprofetho la ngesizwe that will finally destroy u-Israel. Isizwe nje sokugcina esiyomchithisisa u-Israel, yabo. Sibona ama-identifying marks, yabo, namanye futhi amaningi. Kuthiwa kuyobekwa ijoka lensimbi phezu kwey'ntamo zika-Israyeli. U-Israyeli, lesi sizwe esiyobe sinolimi u-Israyeli angasiqondi. Isizwe sinobuso obujamayo, yabo. Excuse me, ubuso obulukhuni, yabo. Inkosi yami, nasi isikhathi. So, also we need to focus kuma-principles aphindiwe lapha ku-chapter 2 naku-chapter 7. Akhumbula kade senza uDaniel u-chapter 2 noDaniel u-chapter 7 wakhona. Ukuthi ingabe yimuphi umbuso oweza emva kombuso wamaGreki. Siyakhumbula kade sifunda chapter 2 ne-chapter 7 ngoba bekuphindaphinda into eyodwa. Kuyavela ukuthi kweza umbuso waseRome, umbuso wamaRoma lapho. Umbuso waseRoma wawungesiyona ingxenye yombuso ka-Alexander the Great, wawungesiyona ingxenye yombuso wamaGreki. Kodwa umbuso waseRoma wazikhulisa kakhulu ukwedlula imibuso ibiphambi kwayo, yabo. So umbuso iRoma laba nokubusa okukhulu ukwedlula imibuso eyayiphambi kwalo, ngoba iRome lena, noma iRome mawuzokhumbula kahle, yanqoba i-Egypt lapha eningizimu ngo-30 BC. iRome inqoba i-Egypt. Emva kwalokho iRoma yanqoba iSyria noma i-Assyria laphana e-East ngo-65 BC. Yaphinda iRoma yanqoba ePalestine, yabona, laphana ngo-63 BC. Kuthiwa yachoboza noma yachitha, mawusifunda uDaniel 8 kuthiwa yachitha abanye abantwana bakaNkulunkulu, ukuthi sifunde kanjalo, nabaholi babo to the ground, yabo.
uma lana leli verse silifundile kuDaniel 8 lisho it refers to i-persecution. Yakhumbula khathi amaRoma eshushisa ehlasela yabo iRome ihlasela amaJuda. Siyakhumbula lapho ezincwadini zomlando uzofunda kuthiwa izitalade zakaJuda zayigobhoza igazi, idestroyiwe amaJuda idestroywe yini iRome. Yabona amaJuda efile. So siyayibona i-reference lapha uma ufunda isambulo 12 verse 4. Sicela nje usifunda nje isambulo 12 verse 4 ngoba engathi siseduze nami. Isambulo 12 verse 4 sifundeka kanjena. Nathi umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu waziphonsa emhlabeni, nodrago wema phambi kowesifazane obeza kubeletha, ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Amen. La esambulweni esiprofetheni sithola uNkulunkulu uma uyiqhuba nje uyiqala kahle le ncwadi uphinde futhi wehle nayo. Sithola uNkulunkulu ebiza iRome ngodrago obomvu, yabo, isimboli yeRome leyo, yabo, edonsa okwesithathu zezinkanyezi zasezulwini ekubeka phansi, yabo. So lana kwakuyi-reference lapha khona ethatha khona one of the third of power laphana. Khumbula ukuthi amaJuda uma ufunda iBhayibheli ayimngane i-Jewish nation, i-self rulership yayilaphana kwe-Jewish nation esizweni samaJuda. The one third okwakubukhosi, yabo, okuyi-priesthood. Ake ngisho okuyi-priesthood, okay, which was the royalty, yabo, ephuca amaRoma ephuca amaJuda ini i-royalty, i-one third, yabo, ashiya i-Sanhedrin nobupriest. So iRome yambhubhisa uKristu, yebo. Uma uzofunda amaHubo 2 verse 1 no 2 uyakuthola lokho. Kodwa-ke ngizocela ukufunda mina incwadi yezenzo 4. Izenzo 4 verse 25 kuya ku-27. Izenzo 4 verse 25 kuya ku-27 kuseyiwo lamazwi alapho encwadini yamaHubo. Kodwa ngizocela uwafunda laphana kwizenzo 4 verse 25 kuya ku-27. Uverse 25 uthi, owasho ngomoya ongcwele ngomlomo kababa uDavide inceku yakho ukuthi, kungani ukuba abezizwe baxokozele nabantu bacebe okuyize na? 26. Amakhosi omhlaba aqhelile nababusi bayihlanganyele inkosi nogcotshiweyo wayo. Bese verse 27 ethi, ngokuba ngempela oHerodi noPontiyu Pilato kanye nabezizwe nabantu bakwa-Israyeli bayihlanganyela kulo muzi inceku yakho engcwele uJesu owamgcobayo. Amen. Angithi besibuza ukuthi amaRoma ambulala uJesu. Yebo. Yabona uma kubalwa lana kubalwa bonke abezizwe abantu abangakholwa nawo ayavela ngoba izikhulu lezana oPilato angithi noHerodi kwakuzikhulu zani zamaRoma ezazibusa ngaleso sikhathi. Kuthiwani la? Sithini? So lana kuyavela ukuthi noma amaJuda kuyiwona ayiplothile noma ayihlelile ukufa kaJesu Kristu, kodwa ayedinga ukuthola imvumo kuPilato noma kuHerodi ukuthi beqhubeke yini nokumbulala uJesu noma bayeke, ngoba kwakuyibona abaphathi ngaleso sikhathi. Kwakuyibona vele basebevele beyini beyababusi. Uma uthanda nje khona incwadi khona isihloko ethi okay, yazi kuhle ukuthi umzalwane mhlawumbe, okay, uqhubeka nesifundo kuqala ngizoyenza le recommendation mase siqhubeka isifundo, yabo. So kwakuwukubusa kwensimbi kwamaRoma okwakuzobeka ijoka phezu kwabantwana bakaNkulunkulu bebu-Israyeli, yabo, kuze kufike isikhathi la amaRoma khona ayezobaqeda khona abantwana baka-Israyeli, yabo. Plus amaRoma ayekhuluma isiLatin,
iRome nje they spoke ilanguage yesiLatin. Ilanguage lesiLatin njengoba uNkulunkulu eke washo lapha encwadini kaDuteronomy ethi kuyoza kuwe isizwe sabantu abayokhuluma ulimi ongalwazi. Yabo, amaRoma ayikhuluma isiLatin. Ukuyilanguage amaJuda ayengayazi. Yabo, nengekho family kuyona. Ngoba amaJuda ayazi ulimi lwesiGreek, azi ulimi lwesiHebheru noma nolimi lwamaKaledi. Yabo, so isiLatin samaRoma ayengasazi amaJuda. And uma sizokhumbula kahle laphana chapter 2 no chapter 7 incwadini kaDaniel siyabona ukuthi iRome noma amaRoma anqoba umbuso wamaGreek, okwenza ukuthi kube njani, okwenza ukuthi lolu uphondo oluncane oluvelayo selivela nalo selumbuso sazi nje ngalokhu ungangabazi nokufakazelwa eBhayibheli ukuthi sekukhulunywa ngombuso waseRoma. Yabo, siyadinga futhi ukukhumbula ukuthi ku-chapter 7 iRome yayinama-phases awu-2. Ukubusa kwayo kwakuzigaba ezimbili. Kwakukhona i-pagan Rome ne-papal Rome. I-pagan Rome ilana yayibusa ngobuhedeni noma ngobuqaba. Yabo, mase kuba khona i-papal Rome lana yayisibusa ngendlela yobuphapha. So lolu phondo oluncane uma ufunda uverse 25 kuDaniel uthi lwaphuka lephuka kungezandla zomuntu, angithi. Yabo, so okuveza uyi-clear reference ukuthi ukubuya kwenkosi uJesu lokho seku-introducewa lana, njengoba kuDaniel 2 kwathiwa yonke lembuso yakwaphuvela itshe elaqhephuka entabeni lingaqheshulwa kwavela itshe laqheshulwa lingaqheshulwa ngasandla somuntu. kuDaniel 2 kuthiwa lashalisa isithombe esasinayo lonke lembuso. Emva kwalokho lelo utshe lakhula laba umbuso okhulile omengwa naphakade ongenakuqedwa muntu. Yabo, so iRome uma usukhumbula kahle yayinjani, yayihlukene. Kulokhona i-pagan Rome, iRome nje yamaqaba, yayingalokhu ibulala nje njengomZulu. Yabona khona umuntu okethi ngimZulu, yabo, ngenza isibonelo, umZulu. Okay, khona umZulu obona ukuthi lo mZulu usexotshiwe, usencengiwe, mhlawumbe sekukhona Christianity, usenobuKristu phakathi, kodwa still usasho umZulu. Yabo, kodwa noma mhlawumbe sekunemfundo phakathi noma ngasayona Christianity kodwa sekuchurch noma sekhuluma usefakwa because no so that no even though bonke umZulu usencengiwe lo. Yabo, bese bakhona umZulu. Yabona umZulu umZulu nje ngisho lana ukugqoka kwakhe umama womZulu bonke nje manje intombi yomZulu esithinti engakathintwa itshitshi, intombi yomZulu ezele noma umakoti lo noma ingoduso lo noma umama lo obona nje uma wazi isiZulu nje okay lona usesigaba nesithile. Uyabona kumuntu onjalo onganxengwe noma ongadayilithwe noma ongaxutshwe imfundo kusithini sokuthi uyi-pagan, sithi uyiqaba, angithi, ngoba umuntu uyakholelwa ukuthi kufuneka ebe ne-Christianity. Yabo, so kwayo iRome yake yahlona njalo, kwayakhona nje iRome ezimele njengena-Christianity, engenakholo engenankolo, ehamba njengamasiko awo, njengoba nomZulu enamasiko awo nomSwati enamasiko awo. neRome kwakukhona i-pagan Rome eyihambela nje ngemikhosi nani namasiko. Kwasesebakhona i-papal Rome. Yabo, kuthiweni ivesi siyifundile laphana, kuthiwana by him the daily sacrifice was taken away. uDaniel 8 lo besofunda uverse 11. Uthiwa yebo lwazikhulisa kwaze kwaba nasesikhulwini sebandla, lwasaphuca umnikelo oshiswa imihla yonke. Amen. Kodwa ngicela iversion English ithi by him the daily sacrifice was taken away. La sithola i-pagan Rome isiyasusa kube ne-pagan Rome isiyiswa kubuya i-papal Rome. Shokuthi useyibona ubuRoma. Ubuqaba-ke njengamanje sebiyiswa uyi-pagan Rome, sebiyiswa laphana ku-papal Rome. Yabo, masisithiwa kahle kufanele masisithiwa lana by papal Rome. Yabo, masisithiwa the daily sacrifice was taken away. Yabo, igama lithi taken away la esizulwini ekuthiwa
lwasaphuca umnikelo oshiswa imihla yonke nendawo. Igama lithi lwasaphuca ukuthi taken away. Yabona, naku-English kubhalwe igama lithi taken away, lana kubhalwe igama lithi lwasaphuca. So igama lithi taken away kahle kahle kuthiwa liphuma laphana kwi-Hebrew, igama lamaHebrew elithi raum. Yabo, igama lisho ukuthi bring up. Yabo, igama lisho ukuthi raise, phakamisa. Yabona, noma hlela, noma yaphakamisa, exalt. Uma ufunda uDaniel 5 verse 19 verse 23, kusetshenziswa igama ethi set up, lifted up, exalt, noma angithi yabo amagama asetshenzisiwe. Yabo, uDaniel ngicela nje ufunda uDaniel 5 verse 19. Yabo, uthi leli gama lithi taken away kahle kahle Daniel 5 verse 19 to verse 19 of Daniel 5. Ngenxa yobukhulu owamnika bona, bonke abantu nezizwe nezilimi bathuthumela besaba phambi kwakhe. Athanda ukumbulala wambulala, athanda ukumyeka wamyeka, athanda ukumphakamisa wamphakamisa. Bese kuthiwa athanda ukumthobisa wamthobisa. Cha, siqonde ukuveza igama ethi uma kuthiwa the daily sacrifice was taken away. Kusho taken away kahle kahle uthathelwe egameni lesiHebrew. Isihebrew kahle kahle igama lisho kwenze njani? Ukuthi into hayi ukuthi uyayaphuca kodwa uyayiphakamisa. Uyabo, so lo taking away of the dailies akusiwona ukuthi kahle kahle wa-destroy. Kahle kahle kwakuyinto eyaphakamiswayo. Uyabo, so uma uzofunda iBhayibheli, igama lithi sacrifice iBhayibheli lesizulu alinakho lokho. Kodwa laba abafunda amabhayibheli awamanye ama-versions e-English, igama lithi sacrifice kuthiwa libhalwe ngama-italics, soku-indicate ukuthi igama abalinikezwe ama-translators noma zihumushi thizeni, alikho kwi-original text yalo. Ngoba lapha kwi-Hebrew leli gama lisho u-perpetual or u-continual. Yabo, elitholakala liyibizo. Elitholakala kuyibizo. Uma ufunda nje from verse 13 kuyabonakala ukuthi daily ngatheni, it is easily seen that the daily is paganism. Kodwa see comments there for the more information. Ngizoyikhipha i-reference. Iphapasi kahle kahle i-Papal Rome yathatha i-pagan Rome to itself, yayiphakamisa, yayigqokisa igama lobuKrestu. Ingakho uzobona ubuRoma bobuphapha bugqokiswe ngani ngama-ceremonies noma ngemigubho yani yobuhedeni. Konke bese sekubizwa ngegama lobuKrestu. Yabona lapha ebuKrestwini ngisho ukuthi mhlampe ngizokwenza isibonelo. AmaKrestu agubha umhla ka-25 December athi usuku lokuzalwa kukaJesu. Kodwa uma ufunda eBhayibhelini awukutholi lokho. uNkulunkulu uzosisiza ukuthi sibone ukuthi kwaba khona kanjani. Kukhona oma-Easter, yabo, kunamaholide amaningi, kodwa onke agqokiswe igama lobuKrestu. Ngenza isibonelo. So kuyavela ukuthi i-pagan Rome ayiphelanga kodwa yangena kwi-Papal Rome, kwase sekuqhutshwa imikhuba yobuhedeni bamaRoma yasisibizwa ngegama lobuKrestu. So i-pagan Rome ya-remoldwa into i-Papal Rome. Ingakho sibona ukuthi uphondo olulodwa luchaza kodwa amandla amabili. In reality, amandla amanye asebenza ukuqhuba amandla amanye.
Amen. Ngicela sisibambe la isifundo sethu. Nkosi ibusise ukufunda kwezilayo esikhathini samanje. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Ngiyacela bazalwane sihlangane ku-part 2. Amen. Siyabonga Baba izwi lakho. Sicela Nkosi konke